umfoka Khuba uKhuzani King Dlamlenze sewukhiphile umyalelo uthi uyadedela umfoka abhala amabhalane ngoLwesihlanu. Ngiyacabanga ukuthi kube kuzi-13 zikaJuni lapho. Umfana uza nengoma wena woza nendlela khuphuka defender lesizwe. Usho kanjalo lapho noKhuba. Base yabuya-ke futhi-ke umkhulekela ezokuqinisekisa lokuthi useshilo umfoka babo. Ucwiphile zikakhiye undona zoyihlo nonyoko ziyadela ngoba ziyalazi elami ikhanda zitoba zonyoko. Ngiyabonga Khuba. Kusho yena-ke bani umkhulekela. Right, le kuzobe kwi-extended play okuyi-EP esihloko esithi ake nibe amadoda. Asithembe ukuthi uza nolozolo le ngoma lapho nomkhulekela. Umkhulekela-ke omunye wabantu othole ukugxekeka simply because ubesebenza under i-IGP leyo Khuzani Mpungose abe yingxenye yayo. Ukuthukeka akutholile njengoba bekuthiwa kunabantu nje abahlaziyayo bamthukile umkhulekela simply because ube sekhampanini uKhuba ayingxenye yayo. Asithembe ukuthi-ke this time umkhulekela uzosebenza kahle kakhulu ngaphandle kwengcindezi, ngaphandle kokuthuka. Because kuyomele siyiyele nto bafowethu yokuthi uma sikhuluma ngomaskandi sihlaziye ngenzondo, sihlaziye ngokuthi sisonta uKhuzani. No, le nto la ayisebenzi. Umkhulekela useyimele le khampani asayina phansi kwayo uzo-raise-a umsebenzi omuhle kakhulu. Lapho ngiyakuthemba lokho, ngiyaqinisekisa ukuthi kuzoba njalo. Mabese siphinda siya laphana kuMafikizolo uthi sengingayikhipha-ke album, my EP isiphushiwe yafika la bengifuna ifike khona. So ngiyabonga kakhulu. Ingoma laphana ethi awusukaneni isina 2 million views ku-YouTube, iphinde futhi ibe na 2 million streams ku-Spotify. Sebhala-ke imininingwane-ke laphana kuMafikizolo ikuma-trending. OMafikizolo abantu athe uma befika, hhayi bayi-understand-a kalula igemu yoku-stream. Abathathi ngewala, abathathi ngokuphapha, bathatha izinto ngendlela e-right. Yingakho bekuleli zinga abakulona. Vele-ke ingoma yakhe uMafikizolo i-album yakhe ethi ilo nalo ayikhipha last year ngeyi-31 kaMeyi yasebenza kahle kakhulu. Kunengoma laphana esina more than 11 million streams laphana ku-Spotify. So ngiyazibuza ukuthi-ke if ekhipha i-album uzokwenza kahle kangakanani lo mfo ngoba hhayi ubambile ushuni woku-stream-a laphana. Omunye abakwi-top 5 yabantu aba-stream-a kakhulu ku-Spotify. Omunye futhi easily oku-top 5, top 4 laphana ku-YouTube uku-stream-a. Abanye abantu batholayo kuma-iTunes again. Futhi uMafikizolo everywhere. Kodwa udumo ney'ncomo aziveli kahle hle. Angazi-ke lokho kwenziwa yini kumaskandi ukuthi iy'ncomo kubantu okumele bay'thole kungabi namsindo. So leyo nto leyo yiyo into okumele ishintshe. Siyibonge kakhulu le nsizwa ukuthi isebenze kahle kakhulu, isebenze ngamandla. Abantu bengakhohlwa ingoma i-EP yamkhulekela iyaphuma le-Friday ezayo. Ngiyacabanga kuyobe kuzi-13 kufa kunjalo seno-double check-a-ke lapho ukuthi ilona luphi usuku uyilona lona. Koda-ke solindela likhulu-ke umsebenzi kamkhulekela uzobe umusha. Ngibonge bafowethu, ngibonge ngandla ukuthi ithuba sesidibana ngokuzayo. Nisakahle.